Sanibonani babukeli emakhaya. Uchaplain Tablet engihlelana namhlanje. Sibuyile futhi angihambe ngingedwa, hamba nobaba, baba Masilela sawubona baba. Sawubona baba Thabethe. Ukahle? Hayi yonke into right mfethu. 100. Ngiyaphila. Ngisacela babukeli uba bingelela ababukeli bekhuluma ndoda. Thanda umbingelela lonke balaleli basekhuluma ndoda. uMr Masilela lo abaningi bangazi ngoyeye. Currently bangibiza ngoMr Smooth. Okay. Okay. Awunjeleke Mr Smooth. Ubani uyeye kahle uyeye nyamazi umfana wale lokushintsha kula sonke sesibobaba namhlanje. Kahle ubani? Yazi nawukhuluma ngibuza njalo ngikhumbule enye ijoke bathi uMahlangu ubani athi Mahlangu ngimi. Yeah, ekhonya. Usuzana ngimi. Yeah, no uyeye vele njengoba usho born bred la eWebank. Okay. Ngazalelwa kaGuqa, ngihlala kaGuqa ekhaya. Okay. Before sohlala eKhavile izindlu zase Ferometers. Yeah, so ngizalelwe lana, ngifunde lana, sonke lana. But angishadanga la. Gawule izizwe induku enhle bathi gawule izizwe. Yeah, but ngumfana wala eKasi and then sengubaba wala eKasi nami. Okay. Yeah. Okay. Awushile ngejeni yakho yempilo ngoba ngathi nokuvela nakuma radio ya DJ ya usifuse netlaphu kancane nje. Primary ngene konza imfundo. Yeah. High school ngene TPC Lilo. Okay. And then i-college ngenze kancane eNkangala ngenze business Witbank College. Yeah, ngenze business management for a year. And then unfortunately I have to leave it because of by the time nangiyenza bese ngiqalile ngenza izinywele. Okay. I'm a hairdresser by profession. Yeah. So by the time ngithathe eNkangala business yezinywele. Okay. So ngikwazi ukufunda ukuthi management uyenza kanjani, le mali uhamba kanjani. Because already bese ngikwazi ukwenza izinywele. So luckily I was the second guy la Witbank ukwenza ama dreadlocks. Because the first person was uShile wabo Leon. By the time uShile wabo Leon enza ama dreadlocks, mina I was a cleaner esalon ka Leon. That's when I started i-journey ukwenza izinywele. Why being cleaner? I wanted imali yokuya ku matric farewell. Oh. I was doing my matric by the time. Yeah, and ngibona ukuthi ngiyakhumbula kudala mosibo kunesister ezamahayana ugqoke ku right. Yeah, was and manje nami ngikule part yamahayana yabona, and manje ngibona isimo sasekhaya ukuthi asikho right. By the time ngihlala nomama kuphela ubaba akekho washiya nje wahlala somewhere. So I'm the first born ekhaya C3. Okay. Yeah. So kwamele ngenze plan. Yeah, because plan is. I was in planning. So I went to the salon asking for a job. uLeon wambuza ukuthi ngikwazi ukwenza ini ezinweleni. By the time your brother late ufikile was working lapha esalon ka Leon. Yeah, ngabathola balapha nabo Opa. Yeah. So the only thing I bengikwazi ukuyenza mina ukucleaner. Yeah. Because mama wangifundisa ukucleaner, ngifundisa ukupheka, ngifundisa ukayina. Yeah, Yeah, njengoba umkhulu wami ukwazi konke. Yeah. So ngathi mina the only thing ngikwazi ukuyenza cleaner, ngicela ukuwasha amathawula ngiclean. Yeah. And then I was paid $20 a day. So ngihamba ngesikoleni nangibuya ngishayisa ngisesalon. Nabasebenza abo Leon nabo Opa lapha mina ngibothi izinywele. Yeah, washa amathawula ama Saturdays. okay. And then luckily uJabu Stone azofika azofundisa nge-dreadlocks. I was there. And then bafunda ngekhanda lami. Bafundisa uShele ukwenza ama dreadlocks. Bamfundisa, and then luckily uShele got pregnant. Okay. What naka ekhaya? Yeah. The opportunity get opened. Yeah. Ngagibela. And I manage lama 20 rand I manage ukuthi ngihambe ngeJozi eSmall Street ngithenga izimpahla, isuit yami, shirt lami, icathulo, tie, ngabuya ngaye ku matric farewell. And then matric farewell ngaya sharp grand, right? Bali matric yami, I failed my matric. Okay. Nangifeyila angisakhona ukuqhubeka esikolweni. Ngabuyela back esalon ngathi ay angisakhona ukuya esikolweni, imali ayikho ekhaya because babhekele lawo abanye abalandelayo. Then uLeon wangicasha ke sekuseni ivula mina cleaner mina. Right, nangihleli ngicela ucleaner Oparanto. Yeah. I thank him very much. Gave me the opportunity, said no man, bese khomba ukuthi umuntu mawasha njani. Yeah. And then mangikhomba ukuwasha umuntu, and then I became a shampoo. Oh. That was the one out bamlethela kimi. Angifundisa lapha hayi. Then I became the expert. Okay. Then I became the expert. That's why today my secret as a salon is the best wash.
nawuze kimi uzoyenza bona nginika imassage enye nje uyathi you won't forget yeah, I'm the best in that. So I stick to that, and then I became the best. Then isikhathi nasihamba manje nakuthi ukwasha umuntu sebahleli abantu lapha blow dry. Bangifundisa blow dry. After blow dry, then usukuza amatong. Hey, I won't forget ngendlela opa ungifundisa ngayo itong. Bangifundisa nge-toilet paper. A piece of toilet paper, itong uyifake lapha emlilweni nawuyikhipha, kumele udayise le toilet paper. Ungalishisa la means ushisa inywele zomuntu. Le tong ngashisa wena, that means ushise umuntu. So a toilet paper. Yeah. And I thought it's not possible, and it was possible. Opa was managed to enze ama-curls nge-toilet paper. Ingash le toilet paper. Yeah, and I managed to do that. Mara, the heart and the love was still good with dreadlocks. Yeah. So balobang pusha with dreadlocks, long as the dreadlocks. And then I became the expert with Benki. I became the Uyeyoma dreadlocks. Yeah. Yeah. So I became Loyeyo Dumilo on my dreadlocks, and then I stick to dreadlocks, and then I stick to that until Ngapulio Nagavalisa Lunia, okay, I tell Usipo. Sipho Msana ethenga uSipho Msana saqhubeka uSipho Msana sasebenza uSipho Msana akayivala ngaya kaFets uFets sisela kaNtuli lapha phezulu ngafika ngasebenza kaFets Fets wangibuza ukuthi kwazi kwenza ngathi ama dreadlocks wangicashela ngaba yi specialist ama dreadlocks. That's when I became Loyelo Dumilo ama dreadlocks. Ngiphuma kaFets ke, and then I started my own salon ekhaya egarage. That's when I started my own journey. Yeah, that's when I started my own journey. Lesikhathi sengiya enkangala ke ngiyofunda i-management, how to manage the money and all those things, how to market. Yeah. That's when the journey akayiye wama dreadlocks iqala lapho. Ku radio ngena ngibiza uCharles Makakula former manager, station manager sase Malahleni FM. Bano D Spinal Boy. Yeah, bangibiza bathi ay man. Yabona lento ayenza lapha ku Metro yaka Somizi. Somizi kahle is not a radio presenter. Somizi is just too famous. And so now we bafuna lento leyo ukuthi kube na more listeners. So since I'm famous, so uye ku radio. And I was like, Mara guys, ngizwa noma ngikhuluma fast. How am I gonna do this? But don't worry, we're gonna make you Mr. Smooth. The Spinal Boy is the one who came the camera like Mr. Smooth. Yeah, what so when ube Mr. Smooth, zoba smooth, and then you wanna do a show smooth jazz. Oh. That's when I was doing smooth jazz. The program was Mr. Smooth. Yes. Jazz, yes. Yes, the camera like Mr. Smooth libuya lapho ke. Azange saba uyeye, sengu Mr. Smooth manje. Yeah, so then I was doing a show ekuseni yaka 11 until 1 smooth jazz. Kanti ke i-jazz vele from ekhaya ubaba bekayidlala, and then I was familiar with music jazz, and then I became Mr. Smooth. Then I started getting my bookings here. Started getting my bookings. Bangibooka left and right for uzo DJ ngidlala smooth jazz and R&B. Okay, R&B and soul isikhule ngayo. Yeah, besichama ngayo. Yeah, besichama ngayo. Intombazana ekuvakashela eroomini udlalela i-R&B lapho Tevin Campbell. And I was once Mr. Tevin Campbell still. Yeah. Now ufike Slilo wafikisa lapha. Oh yeah, I was Tevin Campbell esikolweni. So yeah, that's when the journey of music iqhubeka yaphezulu, and then ngaba lo Mr. Smooth. Yeah, and then I so appreciate the skata bangipha sona. I've learned a lot in radio. Okay. Yeah, so Udino Makakula, I salute them. I salute them. Yeah. So manje indaba yabobaba ngifuna sibheke indaba yabobaba. Yeah. Amadoda manje silimele. So i-topic yethu namhlanje engifuna sikhulume ngayo babukele emakhaya ukulimala kwamadoda. Amadoda silimele. Mr. Smooth. Anama ngisazisebenzile. Senza Mr. Smooth. Amadoda silimele. Asike sikhulumisana ngokulimala kwamadoda. Yes. Yo, i-broad. Yeah, i-broad kakhulu because silimala nge-stage. Okay. Yeah, silimala nge-stage. Nge-stage, yeah. Ungasho ulimala ku-stage so shadile. Mina ngilimele ku-stage sasekhaya endlini. Okay. So kungabi nobaba. Okay. Yeah, so ngalimala from lapho ukuthi ubaba bekakhona and ukwabona na ukuzalwa ubaba nomama bakhona, then banjwayeza ama Kellogg's. Yeah. Suddenly ubaba akasekho. Okay.
senidla umdoko. Okay. And manje you were used to ama-Kellogg's. Yeah. And manje labo makhelwane bakho surrounded bomakhelwane kunababa nomama. Yeah. So manje la kini ubaba akasekho. So kunomama kuphela. And manje impilo kamama ayifani ayibambi leya level ubaba bengayibekile. Uyabona? Mama usebenza emakhishini. Yeah, kuthola lokuncane. Uyabona? So now siyoqala uyalimala manje engqondweni. Okay. Bojwayela ugqoka ikhavela. Yeah. Awusayithola ikhavela manje. So iyakulimaza ke manje la engqondweni ukuthi ish. So uqala uba nejealousy komunye umuntu nabangani bakho hamba nabo. Yeah. So sokuba nepressure futhi nalapho. Ukuthi abangani bagcoka amakhavela wona ugcoke. And kuhlekisana kukhona bagware. Yeah, very yeah. Yeah, and lesikhulu isigwarana yabona. And manje nawungakhona ukuyithatha leyo gware yakushaya enhlizweni. And then inhliziyo yakuyaqala yagobana awusabi umuntu oright. So that's why ngithi i-brought ukuthi ungwena mhlawumbe ungalimala emshadweni kimi ingilimaze ebuntwaneni. Ngikhula nayo lento. Ngikhula nayo namanje the more ukhulana le comparison. Oh. Yeah, so uqala uya compare esani lo right mina ngisi right. Ingawo that's why abanye ya escalate to the point okuloya. Oh, okay. Yeah. Okay. Yeah, because angicontrol lento yakho. Yeah. So manje singifuna indlela ukuthi ngayithola kanjani le yakho. Okay. Mali encane. Ngale mali So wena sofuna izinto zakho. sofuna izinto zakho. So kimi ingenze ngaba nalento ukuthi the little that I have I'm save it so ngikhona uzenzela. Yeah. So ngiyabonga ukuthi umama wangifundisa lento ukuthi izenzele mfana wami. Yeah. Yeah, ayikho into zenzele. And manje ingisiza ngokuthi ngisheshe ngathola igift yami. Ukuthi kahle ngizosebenzisa izandla zami ukuze ngiphile. Yeah. Yeah. So kimi ngasho ukuthi ukulimala kwami kungisize ngokuthi umama ngifundise lento le ngabona ukuthi athi ngizenzele mos. That's when ngikhona ukwenza izinwele ngiphila ngazo. Yeah. And then asithatha ijini number 2. Ukulimala kumuntu wesilisa actually. Ungena ku relationship noma ucala ama relationships ulimele. Ne. Ijini ehambile ungena uqala ukuthandana, stage ukuthandana. Usesena ukulimala. And then lapho kuhambe kanjani noma kuhamba kanjani umuntu wesilisa ongatholanga usizo lokuthi apholiswe. Ngasho ukuthi kimi ngingathatha lento ukuthi ukuphuma kwababa ekhaya ayohlala nomunye mama yangilimaza lento le ngoba asakhona ukuthola lento bose ngambe sithole from kubaba. So ngathi the day nyoba baba mina ngiyenza sure ukuthi angiyenzi lento baba mayenzile. Okay. Yeah, so mina leyo ngasho ukuthi ukulimala kwami ubaba ungifundisile ngalento ayenzile ukuthi mina ngingayenzi kowami umntwana. Yeah. So kimi ngasho ukuthi ngiyengayibamba lapho ukuthi lento baba yenzile ayibe sifundo kimi. Yeah. Ngingalandeli same route ayenzile. Because suke senza mistake lapho ukuthi usukulandela leya route le baba yenzile. Yabona? Then bese ulimaza lo muntu ozomthatha ke manje umshadano. Yeah. Yeah. Yeah, futhi ku affecteka abantwana. Yes. Affecteka nepartner. Yes. Yeah. Yes. And then bese ku partner ihlala njani? Ingakuthi phela ipartner remember likwazi wena ukuthi ijini yakho ekhaya ukhule njani ube njani and manje ayibhalwa lento la ukuthi ulimele uzibonela babuthabethe omuhle o right uziphatha kahle ugcoka kahle yabona uyonakalelayo umthengela konke lo nani kanti lento ilapha kathi ulimele wena yabona ulimele le manje seyizovela la emshadweni thuthi besifihlile all along seyivela la emshadweni. Yeah, because nakhona so experience ukulimala kwalemshadweni. Manje so experience ukulimala siyagarabhana ke manje. And kubhlungu ukuthi wathola ukuthi naye kusathe khayibo azange abe nefather figure. Okay. Lo nkosikazi. Yeah. So lento emlimaziye sazokhipha lapha phezulu manje la endlini. Lo musuba disaster le. Kakhulu. Nami ngize nokulimala nepartner ize nokulimala kunabantwana aba. Thank you. And manje that's why ngithi brought ngokuthi thothi yes ubaba ube khona kuwe nomama ube khona ukhule kahle wazi washada baba kwakushadisa nani yemali. Okay. Ukungabi nemali endodeni. Yeah. Ayi yazi umshado ungaba kahle uphelele ngithi but nangana mali khohlwa and futhi isimo sikuso manje it's all about money. Okay.
futhi manje sokuya edeka lokulima manje kunamani manje Yeah. manje ku relationship kuyabheda Yeah. yabona Yeah. and then manje lapho sidlula kanjani ke kulezinto ezithu umfazi ngapha nayo itsunami yakhe Yeah. nami itsunami yakhe Yeah. and then mase athethe indaba kodwa sinamali Uzodlula njani babethabethe because even the system yamanje ifuna imali yonke into eyenzakalayo phela khumbula kudala phela besingashare live nangemali dala boshela ngobuwena yeah lesikhathi nasihamba thina ke bese sishelana ngokujive ngikhumbula lethi nokujive nje umuntu omzana yagcwala yeah it was simple and then manje isikhathi sahamba akusese ujive so unani udrivani faka imali uzobona so manje yabona isimo sikuso manje sinzima kakhulu because na unganamali and uthola unkosikazi ongakhona uyimela lento uzoba nenkinga ngoba engibuyisa la ngathi ivuka kanjani ungathi but ifridge empty lapha manono so iphuma ivukile ya manje shipa maningi alimele ngalo ukuthi engabi nemali inkinga kakhulu usuke ubusisekile angifuni simsele igama lenhlanhla angikahlahla ngilala stay igama lenhlanhla ukuthi ilakhi bathi yini iza kanjani because angeke uthi uhlele endlini yonke into izizele kuwo kumele uphume uyangaphandle so langiphumile ngayo hereza ngeze nalamanzi nase waphuza ngeke ukuthi inhlanhla yami ukuphuza amanzi mbuzo ngiphumile ngayo wafuna lamanzi so that's why igama lenhlanhla ngisafuna ukuthola isizathu ku dictionary likahlahla lichazana ukuthi inhlanhla so manje uyindoda kwamele uphume uyohereza so thina manje sukuse nangana kare shutha ngejole manje umuntu ngicela ukwazi igama sathi akunankinga usitshintsha ama X4 ama number lokhanyana sakaqedi uyimali yokudla asazani nokwazana angisengaza mbona sengaphumanga na ku date sekazofcela imali e-time matata wesike nangabe unomntwana umntana mi trip or impahla engizifakile lapha bese ziphume manje le mali kufanele kuye la kimi yeah awusho uwe phela usondele ngosondele phela wena ngosondele umsukele intana abantu azihambela lapha estradini ngelo hello awuzobhadala lo hello hey awuzobhadala ndoda and then manje kudlula kanjani phela sinesena abafana basazokhula nabakhulela under those things and then sondlula kanjani because nabo bongena abalimali balimazeli ezilimazile thina kubalekile ukuthi ngiyawathanda amachanya namandiya abantwana babo baqala kusese early ubafundisa imali and hayi ukufunda imali ukuthi bapha imali because thina silimele ngokuthi ekhaya kunesitolo abakufundisi lesitolo ukuthi wenzakalani nani uyafika wena uthatha imali uyaphuma uyahamba amandiya umntana wakhe nawo esikoleni uhlala ufunda le mali ukuthi yenziwa kanjani ufunda le stock ufunda yonke lento le ufunda i-customer care but wena nje umuntu omnyama ufika uthatha imali uyahamba uyodlala nabangani uthenga ama-sweet nayo yonke lento le icala from lapho ke ukuthi usuke ungayazi imali wazi ukuthi uyaphiwa umama nobaba nawashona sokuba inkinga because awukwazi urana lesitolo ujwayele ukuthi wena bothatha uhamba so ulimeleke kanjani na uyindoda and kusho ukuthi ke asinobelana abantwana bethu kufanele babe involved kuyo yonke into esenzayo as early as possible umntana nami ngicala umfundisa i-chess ana 5 is 9 years now ungabeka naye la udlala i-chess you'll be amazed so ngimfundisa i-chess sese early isaluni uyazi uyakutshela ingene uyazi chiscop malini uyazi nankera kose yogeza tezugeza ugcobisa nawe bhatala uyazi i-dreadlocks yazi le malini so uyazi business lakababa ukuthi ubaba umsebenzi wakhe une salon uyazi nokuthi ngama weekend ubaba uyo DJ ngokubuza ukuthi namhlanje uDJ yakuphi uyazi ubaba uyo DJ uyazi ubaba ubuya late ubuyo DJ and then manje kudluleke endabeni ukuthi wandlula kanjani manje endabeni yokulima ukuthi ngathi ngoba ngifundile kubaba ukuthi kumele ngithole umuntu
alright and mina lento angiyoyenza le wabayenzini. So ngathi mina kumele ngizithole mina ubani uye, right? Uthola kanjani izinto engikude ngazo ngapha ka right ngibale izinto engikude ngazo. Example, ngiyathanda ukayina. Yabona ngathi simple njani mari ibalile lento leyo ubambe emshadweni. Ngiyathanda ukayina, ngiyathanda ukuclean. Ngitshele kahle futhi kahle possible ukuthi ungavula even ilaundry. Yeah. Yeah. Ngiya-enjoy ukayina, ngiya-enjoy ukuclean, ngiya-enjoy ukuwasha izitsha. Okay. Sabalela izinto engikhona uzenza ngapha. Yeah. Yabona? Ngiyakuthanda ukumaketha. Okay. Yeah, ukumaketha, awona marketing number 1. Ngiyathanda ukumaketha. And then kahle fanele ngiqale ngayo lento le. Ngiyamthanda uNkulunkulu. I'm a Christian. Bese ubamba emshadweni. Oh, kunala affected. Yeah, uzokubamba uzochazela ukuthi ibamba kuphi. Right? Bese siza ngapha. Angikwazi ukuwasha. Angikuthandi. Ngiyakwazi lokwasha vele angizwani nawo. Mangifundisile ngiyakwazi ukuwasha mara angikuthandi ukuwasha. Oh, okay. Yeah. Ngithanda ukayina. Angithanda ukupheka, ngiyakwazi ukupheka mara angithanda ukupheka. Ngiwasha izitsha. Angikwazi ukumanage imali. Yeah. But ngiyakwazi ukuyenza le mali. Ngiyakwazi ukumaketha. Yeah. But mayise la ayangidabula. Ayangidabula. Ngapha ngikhulise ngeChristianity. Yeah. Ezesiko nesinto angizazi. Ezesiko uzazi. Angizazi. Ekhaya sikhulele uChristianity. Ngisho nesithakazelo ngisisha half. Yeskofa ya. Uma sitela udlambili inqondo bese sala goduka ngiphelele lapho. Ngiphelele lapho. Ingendlela sikhuliswe ngayo ekhaya. Lezi zesiko nesinto angizazi at all. And anginankinga nazo. Umuntu wenza isiko nesinto anginankinga naye. Ngendlela naye akhuliswe ngayo. So asize ke my emshadweni. So ngathi since sengizazi the weak and the strong of me. Yeah. That means ngamele ngithole umuntu ozovala le part yani ye weakness. Yeah. Ukuze izokhona ukucompliment. Yeah. Yabona? Sharp, right. Ngamele ngithole umuntu owazi ukupheka. Then mina ngizowenzani? Ngizowasha lezitsha. Okay. Ngithola umuntu othanda ukwasha, mina ngizowenzani? Ngizoayina. Okay. Ngithola umuntu ofundile. Yeah. But in intellectual. Umuntu vele yabo because of mina kimi ngu-handyman. Okay. Ngabe encwadini ngikho sharp. Yeah. Vele encwadini ngiyazazi. And anginamahloni ngalo. Ngiyazazi ngikho good encwadini. So kumele ngithole umuntu o-good encwadini. Yeah. Uzokona ubalance. Yabona because ngi-handyman mina. Then ngikude ngokumaketha lethi business ngilenze. But finance angikho right ukumanage le mali. So ngithola umuntu ozothi le 1 rand ayikhona uyikhatha le yayisela le yayisela. Yeah. Then kanjalo la complementana. Then ngithola umuntu oyiChristian. Naye answer yami ke lapho ke. Why oyiChristian? Because ngikhuliswe ngeChristian ngazi iBhayibheli. Yeah. Lo wesiko wesintu mangizomthola yena ekhaya ukhuliswe ngokuthi mhlambe isimpepho into efana njengalezo yabona and into ejwayele isebenzayo akhule ngayo ekhaya yikho wrong uyabona and kimi iChristianity ithi impepho Yeah. ayikho right yabona umuntu ofuna ukuphahla mina kimi uphahla angikwenzi sizoxasha vele Yeah. sizoxasha because if sivelele isimo la endlini ngithi mina siyaguqa siyathandaza athi mina so consult. You know, kahle uyangithemba ukuthi uveze linye side le relationship thina Ngingayibhekanga ya. yabona indaba yokucomplimentana Yes. ku relationship. Yeah. There are very few ebakwaziyo lokho. Yabona nethi siyandlula. Yeah. Awusichazela ngale ndlela ochaza ngayo
uthi mangithola ipartner fanele sicomplementane Yeah, silapha. yeah. Yeah. Because akusibaningi amadoda akwaziyo lo. Yeah. Akusibaningi abantu besifazane ebakwaziyo lo. Umuntu ohlangana naye uyam-interview thina sazokushare phela ngiyathanda nawe athi drayise naye athi akuthanda because nibheke i-outside nina uthathe umuntu ngoba remember watshintsha abafazi umzimba nakazala yabona nakazala umntwana nani and mwakhula Amajima khona. thatha ijima akayithande wenza njani somfostela ukuthi ayenze into somfostela into angafuni kuyenza Yabona nami gym ngiyayithanda le ngihlalisile. yabona lenkosikazi wakhe athi ngifuna uyehle mina ngifuna besilenda manje Ngomchazela ukuthi hayi yabona le mtsephe nigcukayo athi mara nginenkinga ke mina ubaba umzimba ongaka ngifuna uyehle ngifuna ube le six pack mara le mtsephe bayigcukayo. and then kahle hlala ke nginenkinga la endlini ngizabheka ngaphandle lapha six pack bese ngibuya la endlini semnandi yabona so kubalekile nakhona ukuthi i-type yakho i-type enjani mina vele ngangithanda umuntu ofana nomamami Okay. yeah because ngangibhekele ibody yakhe ngendlela bagcoka ngakhona afaneleka uyabona into le so ngathi ngifuna umuntu ongathi similar to ngishayela ngalo ufana nomama kancane so ngomzimba because ngibhekele ukuthi hayi kabi labo bemzimba emkhulu mina vele angibakhona Okay. yeah banabantu babo Yeah. mina abamzimba emkhulu mina ngifuna portable nyana yabona ibele ngathi liyamanyana so yabona ibele nyana ngathi limile nyana so abakhona laba hayi vele ngibukele nje phela hayi ya ibele ngathi limanyana so yabo ifika nyana bese ne hips nyana ne raho nyana so iraho libe khona Ufuna isilende sibakile. tanki yeah isende spakile yakubula kudala mara thina majida Athi nasikule grand. there was a time ngikhumbula kahle ukuthi sasithanda amantombazane negwegwe Yeah. cabanga usuthi Injalo. la unekhisi vele usenkingini sithanda intombazane negwegwe uhamba isikhathi sithanda intombazane ine godswind yazi godswind isi through ne godswind hayi hey bo sematheni uhamba isikhathi intombazane namabele amakhulu uhamba isikhathi intombazane neraho vele ipakile neraho yabona uhamba isikhathi intombazane iyellow bone Yeah. awu yellow bone vele yabona uhamba isikhathi intombazane dark beauty yeah dark beauty bathi dark dindi yeah dark dindi vele shoot yabona uhamba isikhathi man intombazane amehla amakhulu Yeah. yabona thina majita siso asikho specific ukuthi ngoba ngaba naloko mara ngabe naloko yabona so ngashoda yabona so kumele ube sure ukuthi because lo muntu omthathayo remember umthathela forever Yeah. so wazi ukuthi makangaka nakazala Yeah, mase stage. istage nesithize singaka yes uyabona so isikhathi nasihamba uyatshintsha umzimba so kumele wazi ukuthi uyobhekana lento le forever and kubhlungu thina amajita lengaphandle simbona ngagcokile afaneleka nakafika endlini nakakhumula lapho unawe phela Yeah. Sindiyawa lezi. Akusifana. yeah nakakhumula lapha singabhekana nawe one Yeah. so that's why nawo abanemzimba banabantu umuntu wena ungayiboni lento umuntu ayibona ukuthi hayi mina ngifuna vele bathi yini ababiza yini Wathini lama truck amakhulu. yes bona amagama wabo yabona nani so banabantu babo so nami ngangikhethe umuntu umzimba othize ngazi ukuthi inakazala 2-3 abantwana umzimba okusazoba ngaledlela le engibheke ngayo uyabona so naloko kubalekile babuthabethu ukuthi yes umzimba uyawubona bese after that le yaphakathi nokuthi ukhulise njani le uzoyithola Yeah, sesambijini. sesambijeni manje but ubalekile ukuthi interview lo muntu wakho nanisa datana lapho ungafuni ukuyifunda phakathi isikhathi nesihamba ukuthi yo madoda lo muntu osomoro akwazi ukupheka akwazi ukwenza next into ayazi imali ushathi imali ayo ngathatha inkosi zakho ugood ngathatha inkosi zakho ugood ngalokugcoka ukuthize ahamba uspend imali ethize yabo thatha ugood ngalo yabona but lana kulezi zokupheka nana akasegood ngaso so ngamagama wena ngokumele ke ube ugood leyo part leyo that's why the good thing of me and the weakness of me so siya complementana yeah makathatha ukupheka lapha ayizitsha ngishaya neflate nangiziwasha Yeah. ngazi lethu lokusikhube izule bona kamnandi futhi nangayina ngiyapressa
Yeah, ngiyapressa ngifake pressing lapha. Ngiyapressa, khipha umthethe. Yeah. Yeah. Okay, indlela esicomplementana Ngayo. Yena iyawasha. Yeah. Mina ngiyayini. Yes. Yabona? Yes, kanjalo and then manje nakunzima la endlini the first thing esibhilivela kuye siya straight kumvela incane ukuthi uNkulunkulu manje kunzima la endlini. Ku blind manje la endlini. Yabona siyakhona. So laba ababisiko besintu nakunzima labo bayazi benzayo whatever bayenzayo. So nani you two nikhulele ngalendlela leyo iyasebenza kanjalo. Isebenza kamnandi futhi. Okay. Yeah. So ukulimala kwami ngasho ukuthi ke ngikusolve ngaloko ukuthi ngizazi icala mina. And lento engizithandayo before ngiyothanda umunye umuntu. Okay. Yeah, wena cala uyakuthanda lokho nawo akuthandi na. Okay, ngobe abantu abaningi masilimala masifuna ukuphola vane se attend professional. Your psychologist. Yeah, abafundisi. So na le steps leso zakho. Angizange ngifike kuzo because ngazilungisa mina cala. Uyabona sifike kuma counseling nanani solimele kakhulu. Senilimele. Ayisenilimele. Chances of ukuthi nilunge slim. Ngahle nilunge ngahle ningalungi. Because ukuze nilunge that means amukele na uwamkele ukuthi usovele. Umuntu amuso. Sengikhulumela phezulu ukulimala. Ngokendoda. Uya umuntu eyi-1 wena. Yeah, vele ngiyacabanga ukuthi kuma counseling vele bazobuza ukuthi ukhule njani. Uyabona bafuna ukuthola yeah bafuna vele baqala ngayo icala ngoba bafuna ubona umsusa walento ukuthi isukelephi. Abafuni ukuyikha phezulu base bakulungisela yona banga understandanga ukuthi ngoba uzoloku dry endaweni e1. Uzoloku dry endaweni e1. So kahle kahle bofuna ukuthola ukuthi ukhule kanjani. Isuka kuphi lento le ulimele kuphi limele ekhaya semncane or ulimele le stage leso kujola or ulimele so la emshadweni na. Yes. So kimi ayifikanga lapho vele ngeke ifike. And then bese mawulimele community behavior yakhe kanjani. Because njengawo usebenza ngabantu each and every day usebenza ngabobaba and ababa eshila abantwana babo. And then bese ke lokho kuwe uhelisha kanjani mangicocela ishazi or makufika umuntu wabo namba bamangishila yabona bese community uhelisha iyangichaza le ngathi okay igama lami ngahlahle le ebanginika lona ekhaya eliku certificate na uID ile la ka David Sibusiso. Oh okay. Yeah. Uye brand uye kahlahle igama ngikhule ngalo for ukudlalisa bangisangidlalisa ekhaya. Uyabona but ke laba igama esikhula ngayo wonke umuntu nickname sibiza nickname and nyawo nyazi ukuthi khona nyana igama yana bakubiza ngalo yabo laba maziyo sicela lapha kuma comment basinike le gama la likhona igama lakho. Yeah, so igama la kaSibusiso ngasho ukuthi ubusisa abantu. So ngasho ukuthi lokuba ku journey ye industry I was not actually called for ukwenza izinwele mina. Mina was called ngivale ngithi kunomngane wami uBratiger athi lapha kimi kusendumbeni. Lapha esalon. Yeah, that's why I don't call it a salon, I call it a studio. Yeah. So lapha studio kusendumbeni. Lapha studio kuse ku ministry kulabo abasindisiwe. Lapha studio u counseling. So nangikwazi izinwele angeke uphume kimi singakakhulumanga ngikusolvele one of your problem. Angeke. Mangakhona kuyisolve ngizoyi search somewhere. Ngizobuza ubaba Thabethe ukukhuluma ndoda ngini ngixoxa lapha nayi le ndoda le yakhuluma ngento so. Ubaba Thabethe wangena kuyo uphume kuyo so. Next time la ubuye uzokera lapha senginayo ianswer yakhona. Sengine answer yakhona. Ubaba othanda ukuthi kimi wena masilela uzenza uclever wena uSikhosana uPastor Sikhosana umfundisi Sikhosana athi wena uzenza uclever uze esontweni lami ungibamba la uza kimi every Thursday azokera lapho sengimbamba ubaba angibamba umfundisi sengibamba ubaba ila ngikhontrol chance ukumbuza ama question khona kuthi hayi man lana kwenzeka sokwenzeka kanjani ungibaba wena uphuma kanjani because unama feelings na ngisho yeah umfundisi beke sayidina afika kakhe. Yeah, ngiyakhona ukuxoxa naye ngithi nakuso uphuma njani. Athi ayeye wabanzima endlini wenzeka so hey
yabona abuya ngitshela ianswer yakho ukuthi wenzeka sona nani so ubaba uThabethe nakazofika nale nkinga yakhe sengitholile isolution yakhe so ngasho ukuthi kimi into engiyenzayo ize ye studio endumbeni yeah ize endumbeni uzothola yabona so ezinye izinto akudingi uBrathaka athi yazi abanye abantu akudinge ukuthi mhlawumbe nawugula kuse uhamba uyophahla or uhamba uyothwasa or kusuvula indumba omunye udinga ukuhlangana nobaba uThabethe nokuhlala nje hlangana nobaba uThabethe axoxele istory sakhe wena uthi sakhe istory uthi sikhulu ande sababa uThabethe sikhulu and usadlulile khona sekane answer yakhona so nami into engiyenzayo la community yileyo and nalokuthanda ukuthatha abantwana ezitradeni mina ngahlangana nawe umntwana ezitradeni nawe bopha isicathulo bopha isicathulo yeah okay ngabo 11 isikhathi sesikole umntwana ngithi why ungayanga esikoleni yeah anye abavimba kakhulu namantombazana ngithi ngikubonile ubhizi umile khoneni umfana ayikho into right ezoyenzeka concentrate kuso futhi wesina ngabe ngiyakwazi ngithi bheka ekhaya yini kunjani ngimtshela straight ngithi bheka ekhaya yini kunjani mara usifuthi umuntu modala ngitshela dazo uzokhiphela lokulimala kwakho ngakini usho nakeza kimi or phela khona abanye abantwana abangafundisekanga kahle maka yeah abantwana bethu manje baphila Mrs. Osoyangifuna na yeah intombazana intombazana osoyangifuna na yeah soyangifuna makutha ngifuna ene vele ke manje ibheka wena emehlweni straight yeah kushalaze wena indoda yes kukhona lokho ngingawe ngathi ngiphiwe mina kulento ukuthi ngikhona ukukhuza abantwana bakhona ukungimamela yabo ngasho ukuthi ngiphiwe ngawe ukuthi lento esibusiso ngiyayisebenzisa ya even nale ukuthi unomntwana unenkinga bayaletha abazali kimi athi lo muntu ngathi aphuma endleleni so nginendlela yokukhulumisana nabo angimani ngicale ngithi ngizwile bathi ekhaya yini uyahlupha nanana uthanda ini empilweni ngoba thola ukuthi uhlupha ngokuthi nina la endlini anifuni ukuthi ayo DJ yeah ubaba la ungambona lapha umntana ungambona lapha umuntu o DJ onemali bake bakhuluma lento ukuthi ungambona lapha umuntu onesaluni ophila impilo e-right yeah ngiyangishaya nami empilweni le yabona ngathi ngifuna ukuba uloye wesaluni le the best ekasi yeah and ngiphile benekari ngibe nempilo umntana amfaka esikolweni esi-right yonke lento le ngiphile kahle ngigcoke kahle yeah there's a friend of mine with graphic design like mayenze graphic design ekhaya yibo baqala ngodayi kuseshap ukuqala mase esikolweni saqala ukusebenza bamthengele computer bese balwa naye because abazali banga-understand bathambe emsebenzini ekuseni ufuna umsebenzi angihlele la endlini ngiyasebenza uzitholile nakodwa good kuphi yeah besilula lapho umsebenzi yeah itopic yethu phela singakhohlwa ulimala kwendoda ulimala kwendoda and izinto ezilimaza amadoda ziningi kwesinye isikhathi thina siyarealize sekulate ukuthi lo muntu lona ulimele yabona ngithi njengami mhlambe ibehavior yami emphakathini ayisese ibehavior esharp yabona ekubeni ukulimala kwami kubonakala manje but ngalimala ngisakhula amhlambe ubaba wangishiya nomama sisemncane ngakhulisa umalume ngakhulisa umama yabona and ukukhulisa kwabo umalume bangiphathi kahle umama abhizi nje ngama up and down namadoda yabona umfana omncane nomuntombazana encane iyamlimaza lento leyo kwesinye isikhathi so nalokulimala ko lana umncane khona usakhula khona ungene kuma relationships nakhona zikhalele yabona ukukhule ukuze ube ubaba usalimele yabona into zakho uyithole azaka mhlambi lo mfana athola icounseling wangena ku relationship asalimele wangena emshadweni asalimele amhlambi uyi-leader somewhere uleader abantu usalimele so ukulimala kwethu ziningi izindlela esilimele ngazo but maso realizeile ukuthi ulimele thola usizo that's true ngithanda into oyikhulumayo ukuthi wena ihealing yakho wayithola
ngezinto ozithandayo azakho attend ama professionals kodwa lezi zinto lezi ozithandayo yeye ezisesandleni sakhe saka right yizi zamlethela ihealing akusiyo wonke umuntu okubonayo lo nje mina ihealing yami ngiyithola ngokuthi ngize studio sifika siyahlala siyashoot yabona ihealing yami ngithola kuphi ku music so singathini kumuntu oseyarealizile ukuthi manje ngilimele but ekulimaleni kwami usizo ngithola njani. Okay, kunento engithandayo ayina age, ayina limit, ayina stage. Yeah. Your gift. Okay. La emhlabeni uzeleni kahle kahle. Yeah. Asiyase ukusebenza. Ipurpose yakho la emhlabeni. Uyayazi ukuthi uthabethe ipurpose yakhe yipi. Okay. That's number 1. Yeah. Before uzokhona solve lezi zinye izinto wena self uyazazi ukuthi mina ipurpose yami la emhlabeni ile. Fana njengale egama ukuthi bangibusiso. Yeah. Kumele ngibusisa abantu. Uyabona? Ubusisa kunendlela eziningi. Like njengamanje kunento ye-program engiyenzayo every Wednesday. Ngiyenza i-elderly Wednesday. They come to the salon, they do their hair for free. Okay. Yo, inhliziyo yami kanjani? Iba so Kuza kubani? Abogogo. Gogo yamletha every Wednesday. Beza Wednesday lapha kimzwenza izinwele for free. Angikhethi. Yeah. Uthi usontapha kasonti letha. Okay. For free. Unenani laba olithathayo ukuthi mhlawumbe 35. Thatha 10 a day. Okay. Yeah, thatha 10 a day. Mbageze lapha ngiba massage abogogo la ekhanda lentamo. Thola izibusiso. Yeah. Okay. So, Ipurpose yakusiza. Ipurpose yakusiza ukuthi kahle kahle. Uphile. Yeah, ukuthi ushuthi manje nasokhona uzithola ukuthi mina ngingumuntu ngiphiwe ukwenza so phela njengawo ipurpose yakho ukukhuluma kwendoda singazi lokukhuluma kwendoda ukuthi kusuke lapha mhlawumbe walimala somewhere. Yeah. Yabona? So manje ukuze uhile ukuthi hlanganelana namanye amadoda ukuthi nabo bakhale then mosikhala umunye athi le ngidlulile kuyo mina ngadlula so ne solution so nawe le yakho ngathola ipurpose yakho ile ukuthi ubiza amadoda njengoba umbizela namhlanje ukuthi siphuma kanjani la. Yeah, sidlula njani. Noqeda la waphela ufilayo lento ukuthi ufila kanjani. Yeah, kuba nalento ehlayo. Yeah, kunjani. Yeah. Enothola ukuthi kwamanje into yenzayo ayikufaka living nemali. Keep imali. Yabona? So yabona i-pure from uNkulunkulu. Yeah. Uthola le jeni ohambe kuyo wena, uhamba kuyo, uhamba ukukhuruza nani ize kulethe la ukuthi uDiamond. Yazi nangihlangana namanye amadoda sikhuluma. Enhle kahle kose interview wena ngibuza ukuthi kose ngi-interview wena kahle kahle manje kusenzilanga into lenzilanga interview wena ikhuluma ndoda iqale njani why uqale ikhuluma ndoda yeah why ngathi angakhuluma mfazi yeah ngifuna le ukuthi ukhuluma ndoda yiyo thathi i-healing yakho ilapho so uyabona ukuthi uzithole wena and then manje sokhona ukusiza abanye so nangasitholanga wena uyosiza njani abanye so that's why into akukho late ukuzithola nanoma ngaba na 8 years of age leta ngozithola so uzithola kanjani right nasise nabazali ubuza ubaba nomama bokutshela ukuthi uthabethe yo ngitshela ukuthi asesemncane bekacula and angacula abantu baba healed so that means kuwe ipurpose yakho uculela abantu fana lo baba lo esinetha ngazi how can we help him lo ocula emingcwabeni manje uthanda ukuma lapha emarobotini mosina kacula le yo sigcine sesikhohle ukuthi sizongcwaba la sesa celebrate lo muntu esimlethe la lento yocula into yakhe but now into engishayo kwesinye isikhathi abantwana bethu abazivezi kahle ipurpose yabo yini ngoba seems like seba confused umuntu uthi usambhekile la ujini impilo yakhe na usayihlanganisa lokho sekajampile manje sekalapha uthi usabhekile usafocus ukuthi manje sekalapha umculo sekajampile manje seyafuna acting masabheke somthola kanjani ke manje lapha isizwe ba parents siblings
your brother and sister, they know you better. Last usisi wami kwawathi kimi, hey bhuti wami ngikhumbula sisesikolweni because attenda sonke ikhonza imfundo. Masibuye esikolweni umama bekakhohliwe ukushiya isikhiya. Bekashiya isikhiya somewhere, so bakhohliwe ukushiya isikhiya. Nayi imvula yaqala yana. Uthi ngaphuma ngabuya sengiphethe box elikhulu. Ngathatha ngabafaka la ibox maye bayina labo i2 akusakhona ukungena mina. Ngabafaka la iboxini ngavala ngale box ngabeka isitina phezulu. Mina ngama eMarine lemvula ihasha. Yangikhasha mina. Labo babashapa. Umama nakabuya ubuya gijima ngoba na imvula seyana and ukhohliwe ukuthi ushiya isikhiya. La ngithola ngimile ngilele ngiyaqhaqhazela ngimile. Laba balele eboxini. Nakafika ngibamba ngimanzi ngicold. Tanami angihaki askisi man ngikhohle ukushiya isikhiya. Ubhuti wakho nosisi wakho ngithi naba la eboxini. Nabavula eboxini balele kumnandi. So lento yokunakelela ukuthanda uyabona uqala abanye abantu uqala before mina uyabona ikhona so ungikhumbuza nje angikhohliwe mina ukuthi ngezinto efana njengaleyo so your sisters your brothers they know you nanoma yesu lokho bothinta amanzi manje sothinta imic after 5 years so phumile ku mic so but kuwo konke lo there's something elinkayo there's something elinkayo la kulo 3 your teachers esikolweni especially the primary ones bakude uNkulunkulu baphile ukufundisa bafunde labantwana utangena eclassini kuthiwa umsindo uthiwa uyazi uthabethe ukhona kule genge yomsindo yabona Rasi yabona so umuntu akhona my teachers they can be able to tell ukuthi mina umkhandawiri my former teacher we Africans is typically he told me you are not good ngeke ngilunge ema-ofisini yayibhlungu yayizwe ibhlungu njani wena vele ngikulunga ema-ofisini but uzoba good ku-entertainment uzoba good ukusizela abantu uzoba good kulento lezi yabo today ngiku-industry ngiku-DJ ngiku-radio yabona entertainment ngizama-event ngiselihlweni lomuntu and today nakangibona umkhanda sithi ngingasho so your teachers are the ones also right so nawuthi wena umntana uyatshintsha nani so ngeke adlule kuwo bonke labantu laba even abangani bakho hamba nawo bazokutshela ukuthi awuye vele from dala amaphathi beka organize wuye mabhede today ngakhumbula amabhede abangani bami ngiyabafonela I think nawe ngikufonelile ngebhede yakho you were surprised ngishaya i-video call on ebhede ngiyathanda ukwenza lokho yabona so lento leyo ikimi vele so that's why ngithi noma ungabana ngakhe iminyaka sizoyithola lento yakho ikhona sikhathi sethu asazokubeka ngifuna usho ukuthi uye utholakala kanjani utholakala kuphi okay isaluni yakhe ekuphi for support okay ku social media ngiyeye Mr Smooth bese ku Instagram nakhona uyeye Mr Smooth TikTok uyeye Mr Smooth and then cell number 079 359 8874 079 359 8874 and then istudio sami sila complex yakantuli la eAkhaville complex yakantuli eAkhaville ungena go to the left hand side there's a bottle store after bottle store there's a bakery after bakery there's a salon next to Harry's Quarter so that's where you get me kancane amazwi akho okugcina ngamadoda limeli nge 2 seconds it's not late seek for help and ukuvalela enhlizweni ufakele phakathi it won't help you because manje sogcina ulimaza umndeni wakho so kubalekile ukuthi seek help ikhona ikhuluma ndoda ungayithola ikhuluma ndoda social media nami izindumbeni yami izindumbeni yami angisho ukuthi angisho ukuthi ngiperfect angisho ukuthi I can solve all the problems but ukukhuluma kubalekile therapy and then ma counseling akhona khona indawo zama counseling we can go there
nakhona we can be able to get help, but into ebalulekile ukuthi khuluma ndoda. Yeah. Khuluma ndoda ungathuli inkinga yakhe ngabukela emakhaya sithanda ukubonga kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe ku-page lekhuluma ndoda ungathuli kuyo wonke ama-social media ikhuluma ndoda ikhona. Mawune inkinga ufuna nawe uzoshare inkinga onayo ungubaba siyaku-invite sondela nawe. Khuluma ndoda ungathuli inkinga yakhe sisambile emakhaya. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Saveta, for the opportunity. Yeah. This means a lot, but singakhohlwa ngisakudinga. I really need to sit that side. You sit the side. All right. Thank you. Yeah, siyabonga. Thank you.